Jikelele kule ngqayizivele yohlelo lwakho ekhaya Jikelele ziyakhala ke namhlanje mbukelo lwesibili izikole ziyavulwa uzoya ke kumalume uyochaza negama ekseni hey umalume akafuna ukuchazelwa Nkosi yami ufuna nje imali esandleni thina ke sixoxile nomalume njengoba sesilana nje sokwethulela konke okwenzekayo umgodla wethu ke njengenjwayelo ugcwele uyaphuphuma siphethe ezemidlalo indaba ehamba phambili njalo njalo nonkanyezi Awu, qhakaza Ntombo. Yibloyo. Yebo ke. Lingatsho elogwijo selusazi ukuba sifika ngasigalelekile singumthomo phala phambili Ekhaya Jikelele. Sifika ke namhlanje sibiyozela usuku lweMandela Day. Ewe kaloku sithi Madiba wena yemyem wena ngqolomsila kade uqhushalaza usiqingqela ikamva eliqaqambileyo amanqanaba waqithile kodwa ke wanyamezela ngenzondelelo nothando. Namhlanje siyachila siyachocha umlisela nomthinjana kuba kaloku izinqe zakho ziyavakala. Ewe kaloku singena singasonganga zandla koko kuninzi esikuphathele kona namhlanje qiniseka awugqushalazi kuba kaloku thina siphethe yonke into ozoyonabela namhlanje njimlo ke ukholosa kalubisi umadlongothi umazipho mamshukuma uthi nonkanyezi uyovuka umoya mamtshali masisiphake sichisa Bukeli naze ihamba phambili kuleli hora Izawube ithe chithisaka imicimbi yahlukeneyo namhlanje naphesheya kwemida njengoko kubiyozelwa ukuzalwa kwayisakuba ngumongameli weli utata uNelson Mandela. Ingonyama yesizwe samaZulu izolo yemukele inxusa lase-United Kingdom elizinze kulelizwe njengoba bebezobhunga ngezinto ezithile ezimqoka ezifaka phakathi ubudlelwane balamazwe womabili. We could still get better, I think. At the end of the day, there's always room for improvement with any game. Banyana igcwele ukuzithemba njengoko ilungiselela indebe yehlabathi esingathwe yiNew Zealand neAustralia. Molweni babukeli ningusiyaviya Sineko ufuna indaba zesixhosa ku-SABC 1 ndithanda ukunikhumbuza ifikile inkqubo ezasekhaya Jikelele kwijelo iDDT le nkqubo iphethe indaba ezolonwabo ezemidlalo uqikelelo lwemozulu yonke into ikhona ungaphoswa Njengoba izinga legazi elinikeliwe liphansi eWestern Cape, izakhamuzi zaseGeorge eGarden Route zihlangene ukuze zinikele ngegazi ukusindisa impilo yabantu. Lo mcimbi bekungamazwibela osuku iMandela Day lapho kubungazwa khona ubuntu ngosuku lokuzalwa kwabongomengameli uNelson Mandela. Ukunikezela ngegazi sesinye sezipho ezake zabaluleka kwaye lamaSamaria enze kanye oko ngelikhahlela kumzila ohanjwe nguba uMadiba. So as a mother also of 3 children, I feel there is a need for blood to be readily available should anything happen to anyone. So it's basically to give my own contribution towards the goodness of this country. Imessage yam ebahlalini ukuthi into ba mabakhuthazeke into babazonikezela ngegazi labo elizosindisa abantu. Igazi lishokoxekile kovimba. iWestern Cape Blood Service kufuneka iqokelele izingxobo ezingama700 zegazi ngosuku ukuze ovimba babe negazi lensuku ezinhlanu. So with Mandela Day around the corner, we urge everybody take 30 minutes of your 67 minutes to donate blood. It's a half an hour of your time and you get to save up to 3 people's lives. Ithemba lelokuba wonke ummiweli uza kulisabela ikhwelo lokunikezela ngegazi njengenxalenye yemizuzu engama67 kaba uMadiba. Donate blood, save lives! Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Kobasi eGeorge. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini izolo wemukele inxusa laseBrithani kulelizwe uAnthony Philipson eSandton eGoli. Inxusa beliphathele ingonyama isipho esivela enkosaneni yamangisi uCharles III. Unomthebe wesizwe ke uthi ujabule kakhulu ngalokho njengoba phela busuka kude ubudlelwane balamazwe womabili ubehamba ke nokhulumela indlu nkulu kaZulu umntwana wasonkweni. This is a letter from His Majesty King Charles III. To His Majesty King of the Zulu Nation. It is a private and confidential letter that, as I was explaining to His Majesty, I have not read, and it is sealed.
So it is entirely private between my king and yourself. And it's my pleasure to present. Thank you. Thank you so much to the ambassador, and thank you so much for conveying a message from His Majesty King Charles, a confidential message letter which he has sent to me as King of the Zulus, and also has sent to me as part of a letter to the Zulu nation. So we greatly appreciate that. Thank you so much. For all of that, just to say a few positive words for this meeting today. It's for the follow-up meeting, because His Majesty the King, the late King Goodwill Zwelithini Nikabeko Zulu, had started the relationship with Her Majesty the late Queen Elizabeth of England. The relationship and coordination that needs to happen between the two nations, Britain and Zululand, and the Zulu people and the British people. We have a good history, a rich history, which goes back having to mend relationships of working together in our different soil. History has happened, and we can't go back to it, but we have a future where we just look back in history, because our history gives us a way forward to the future. We look for a bright future as the Zulu people together with Britain. And thank you so much. We'll do exactly what we are supposed to do for the people and the benefit of our people in our country. Thank you. Kukho ijaji entsha kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa, kanti kuzoqalwa ngokutsha uqhuba kweli tyala njengokuba kulindeleke ukuba kubekho ingqina. Kusenjalo bahlanu abathe bajongana netyala lokubulala uMeyiwa. Njengoba kwakubikiwe esikhathini esingangesonto esedlule, sekuqinisekisiwe ukuthi uRata Mokgwatleng uyijaji elisha eqhuleni kwecala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Leli jaji elisha liqinisekisile ukuthi kuzoqala phansi ukuqhula kwaleli cala. Ngakho ke lokhu kusho ukuthi ubufakazi obuke balalelwa phambilini ngeke busasetshenziswa. The evidence which was led in the previous trial, it's a nullity. Court will postpone this matter to tomorrow at 10. Abameli babasolwa abaphinde bathintana nabehhovisi elihlinzeka ngosizo kwezomthetho ukuze bakhokhelwe ingxenye esele yecala njengoba icala liqala kabusha nje kusasa. When you are in like a situation like this, the only thing that you need is justice. You don't want to hear about a lot of stories that the case starting afresh. We understand all those things, but there should be a balance between the justice system to say these are the victims, these are the accused. There must be an effective way to find justice in a way that is fair to both sides. But now we see that this justice system is leaning more to the accused person, which is something that really frustrated. This is 9 years. That is too much. Ngakho ke uzokhumbula ukuthi uZandi Khumalo ngudadewabo kaLo wayethandana noMeyiwa. uKelly Khumalo wayesaqhubeka nobufakazi bakhe eqhuleni kwaleli cala esikhathini esedlule, kanti kulindeleke ukuthi uzoqala kabusha ubufakazi bakhe. Ijaji lasenkantolo ephakeme yaseThekwini uSharmaine Bolton uxwayise ngokuhoxa kwabameli ecaleni elibhekene nowabe yimiya yeTheku uZandile Gumede kanye nabanye abangama-21. Laba bameli bahoxe ngenxa yokwentuleka kwemali yokubakhokhela. uGumede nasolwa nabo babhekene namacala okukhwabanisa nenkohlakalo emva kokuthola ithenda lemali elinganiselwa ezigidini zamarandi. Ngesikhathi liqala ukuqulwa leli cala, ijaji uBolton watshelwa ngokuhoxa kwabanye abameli. Njengamanje ke uthi angeke asakubekezelela ukuhoxa kwabameli ngaphandle uma kunezizathu ezigculisayo. Babalelwa kwabane ofakazi abakulungele ukufakaza kuleli cala namhlanje. Bavele kwinkundla kaMantyi eEmelo abahanela abahlanu ababandakanyeka ekutshiseni zigadla kutshanje. Labasolwa abaneminyaka engama-28 kuya kwengama-60 nomuvo babhekene necala lokubamba inkunzi, ukucekela phansi impahla, ukuzama ukubulala kanye nokuhlela itulo lokucekela phansi impahla.
Kukholakala ukuthi abasolwa abane bangabashayeli bamaloli kanti oyedwa kubo naye wake wasebenza njengomshayeli weloli. The investigation is still going on. We can't exactly point to one pointer. Some of them, they raise issues that they were dismissed by different companies. And some of them are alleging that they are foreigners that have been employed by different companies. Abalelwa emashumini amabili amaloli athungelwe ngomlilo ngesonto eledlule eMpumalanga, eKwaZulu-Natal kanye naseLimpopo. Ayishagalolunye kuwo anqonqiswe emgwaqeni ongothela wayeka uN4 kanye noN2 khona eMpumalanga. Abasolwa abathathu bakhala ngokuthi amaphoyisa abebatitinya kanti sekutshalwe amalungu ombutho wezokuvikela emgwaqeni emikhulu kuleli. Amaphoyisa athembisa ngokuthi bakhona abanye abazokhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Udokotela Nandipha Magudumana kusasa lokhu noma namhlanje mbukeli liyoshona ilanga esesazi siphetho njengoba ijaji uPhilip Lobsa ezokhipha isinqumo mayelana nesicelo sakhe sokufuna ukuvunyelwa ukuba adlulise isinqumo senkantolo ephakeme yaseFree State neyachitha isicelo sakhe sokufuna kuhlonzwe ukuboshwa kwakhe eTanzania njengokungekho emthethweni. Udokotela Nandipha Magudumane ufuna inkantolo yokudluliswa kwamacala inqume ngokusemthethweni mayelana nokuboshwa kwakhe eTanzania. Uyagcizelela ukuthi umnyango wezasekhaya wenza okuphambene nomthetho wezamazwe omhlaba ngesikhathi umbuyisa kuleli unembuzo nangamacala athweswe wona. We launched an application for leave to appeal. We still of the view that leave must be granted so that the SCA should really ventilate on a whole range of legal questions emanating from our application for leave to appeal. In our view, we would really want this matter to be heard at the SCA. Ungudu wezomthetho uthi akhona amathubo ukuthi uMagudumana aphumelele esicelweni sakhe. Their application is premised on the fact that we need to go and test the consent vis-a-vis the unlawful conduct in the higher courts, because this court through Judge Lobsa said that she consented and the action was a disguised extradition. Now, that being so, it tells us that someone must clarify, because it's a gray area. Someone must clarify, and that particular institution would either be a Supreme Court of Appeal, alternatively a Constitutional Court. uMagudumane ungumsolwa wesine kwabasolwa ngokulekelela uThabo Best etulweni lokweqejele eNkunhlaba wanyakenye. Umphathiswa wemicimbi yombane uthi abemibeli bangalindela ukuba isicwangciso sokucinywa kombane ngenjongo zokuwonga ilizwe lizawuqhuba ngokwamanqanaba asezantsi kule veki. Imozulu ebanda kakhulu kwiveki ephelileyo yenye yezizathu ezibangele ukucinywa kombane. Umnyango wezindaba zogesi kanye neEskom bathi isimo somthamo wamandla ogesi ezweni jikelele siyantengantenga ngenxa yezinjini ezithile ezifile. Le mshini evuzayo eseyigugile iyona kufanele iphehle kahle amalahle udizili kanye nokunye ezinjinini zeziteshi zakwaEskom. Ungqongqoshe Ramohupa uxolisile esizweni ngokwenyuselwa esigabeni sesithupha ucisha konga ugesi okwenzeke ngesonto ledlule. We are anticipating that in the next 3 days we'll return an additional 5,000 megawatts of units into operation, and that gets out of this situation of higher stages of load shedding. iEskom ngakolunye uhlangothi ishayele ihlombe isinyathelo esenziwa uhulumeni sokutshalwa kwamasosha uqapha ezinye zeziphehli zogesi njengoba kwase kubonakala sengathi kunobugebengu obenziwa kuzo nokucekelwa phansi komsebenzi ngamabomu. Right now we are experiencing petty crime. Then there were cable is stolen. I mean, in the last, from the 12th up until the 16th, there's about 3 cable theft incidents that were reported. But obviously with the SANDF being there, we managed to arrest those perpetrators. Le nkampani ephakela ngogesi idalule nokuthi igaba ze load shedding zizokwehliselwa esigabeni sokuqala nesesithathu ukusukela ngehora lehlanu ekseni kusasa ngenxa yokuthi injini eziyisithupha beyilungiswa sezibuyele esimweni sazo sokusebenza.
uWillie Madisha uthi usayiphini likamengameli weCope ngaleko ukuthi iCope iphothule isivumelwano sokumisa ubulungu bakhe eqenjini. uMadisha ubebize isithangami nabeyindaba ukuzocacisa ngalolu daba. Njengoba luqhubeka uqhekeko ngaphakathi eqenjini iCope, uMadisha uthi akayindawo. I am the deputy president of COPE, and my comrade here, Mzwandile Hleko, is the secretary for elections. Lokhu kuza emva kokuthi unobhala jikelele weCope Eric Mohlapamaswi ethe isiqumo sokuxoshwa uMadisha benomzwandile Nhleko ongunobhala wezokhetho sathathwa ngezilinye ngokwembandela yomthethosisekelo. Mohlapamaswi wrote the letter, but Lekota and Lwate just disappeared. Instead of helping their choir with the COPE procedures, that you cannot terminate anybody's membership without having a political mandate from the National Congress and elected by the members directly. uMadisha ke uphinde wakhipha isixwayiso kulabo ababize ngokuthi bayiqembu elithengiwe. I am sending a warning to the rented choir led by Mr. Lekota that your time is up. We know of your corrupt activities, and the long arm of the law is closing near you. Kusenjalo ngale kokuthi iCope ayisabhalisile njengenkampani, iqembu lisazimisele ngokungenela ukhetho lukazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. Imakethe mbukeli zivalele uphansi uhwebo lwerandi izolo. Irandi libiza u18.11 edoleni laseMelika bese liba ngu23.71 kupondo, kanti ke lingu20.33 ku-euro. Ipula laseBotswana lona libiza u1.37. Ivale iphansi inkomba yezabelo eJohannesburg Stock Exchange. Igolide libiza u$1,953 i-ounce, iplatinum yona ibiza $974 i-ounce, uwayela ongahluziwe ubiza u$79.28 umphongolo. Abadlali bebanyana bazoya emidlalweni wokuqala womqhudelwano wendebe yomhlaba benokuzethemba njengoba leli qembu lakuleli liguqise iCosta Rica ngamagoli 2-0 emidlalweni wobungani eChristchurch eNew Zealand ngomgqibelo. Umdlalo ke webanyana wokuqala uzoba ngesonto kanti izobe ibhekene neSweden. Amalungiselelo banyana kuyaphazamiseka emasontweni ambalwa edlule njengoba labo bompetha abasezonikazi Afrika beke bangabona ngasolinye nenhlangano engamele ibhola likanobhutshuzwa ukuleli, kodwa konke kugcine kulungiswa ngaphambi kokuba ibanyana ifulathelela kuleli njengoba iseNew Zealand nje. Kusenjalo leli qembu likuthakasele kakhulu ukunqoba umdlalo walo umngane neCosta Rica njengoba lishaye ngama-2 eqandeni. We could still get better, I think, at the end of the day. There's always room for improvement with any game, but we minimized the mistakes. We didn't concede, and that's really good for us, going into this tournament in terms of how we want to set up and how we want to play as a team. But yeah, confidence booster for the team, and I hope that, the confidence that we picked up from this game, we can take it straight into the tournament because it's going to be a tough one for us. But I think everyone is, in good spirits and in good mood and ready for the tournament. Zisekhona ingqinamba kufanele ilungiswe yize lidlale kahle kakhulu leli qembu emidlalweni walo neCosta Rica. We saw we did our little bit of our mistakes, so we have to learn from that because we were giving balls away and we have to maximize that because when we're playing against team like Sweden, once you make a mistake, they're going to punish you. So we really have to work on that and rectify our mistakes. Ibanyana iqhathwe neSweden, iItaly kanye neArgentina eqoqweni uG. Leli qembu lakuleli lizodlala umdlalo walo wokuqala walo mqhudelwano ngesonto. Amakhulu abantu abekezelele amakhaza ngempela sonto kumasipala wasendumeni emzinyathi emjwaheni wamahashi u2023 Dundee July. Ilapho ke abagibeli bamahashi abayimfunda makhwela bekhombise khona amakhono abo. Lemcimbi ke mbukeli buhanjelwe abantu abavela emkhakheni ehlukahlukene njengabezemidlalo, imfashini, amabhizinisi nezepolitiki. Umhlazi ke wezemidlalo wase SABC uJoe Hudla uyena obephethe uhlelo usuku lonke. Umnyango wezemidlalo kwaZulu Natal uqinisekise ukuthi
wonke umuntu uphephile futhi ke ujabulile. Lo mcimbi uphinde ube isiqinisekiso phela sokuthi akuside ePenjuly kuphela ishisa ikhotha nenobukhazikhazi. Njoba silindele ke kukhona namasha aphuma ke elisuthu ke namhlanje namasha ingozi aphuma lapha eHerigwala naphuma lapha eMpumalanga ingozi ngasibe khona ngoba abaningi njoba sisonke sila sibheke ihashi unxakanxa ukuthi ihashi ke elingaseli imphazamise uTroublemaker kodwa kuTroublemaker indaba yakhe ila mhla ithanda nayingasuka nje aqale kahle alikho ihashi la elingakwazi ukuthi ke limatche elikwazi ukuthi lifike estandardini sakho ukuthi ke lihashi angazi noma singathi lisquad ngendlela lapha elenza ngakhona ngoba malingafuni ngasuke nje lingasuki kodwa malike laze lasuka lafuna ngalolo langa akho hashe lizolibamba angathi ngathini ngijabule I'm more than happy and I run short of expressing myself uma ngafaka ingoma nje ngadansa lapha nibone kahle ukuthi hawu ngijabule. They were amazing, everything amazing. I feel excited. And you? Me? I didn't see anything, but there's something I'm gonna see here, somebody falling, and they will laugh at him. Engibuke lapho umdlalo omuhle kakhulu. Uyasijabulisa, uyasifundisa, usikhipha nesithukutheze emakhaya. Engathi nje ungakhula njalo udlondlobale muhle. It's nice to be here, it's entertain us. Everything we just find out here is wonderful, 100%. We hope next time will be better than this. Ngiyaqala sihlobo sami kodwa ngezwe bayasho bathi hayi kumnandi kakhulu. Nami sengiyabona ke lobumnandi. The multitude are joyous. You can see they are happy. We have also witnessed the jockeys that they are happy because batholile nabo namahasha abahlomlile abanye abangawinanga bakwethu abahambe bovoca ngonyaka ozayo futhi yobe icontent eJuly. Ngijabula kakhulu ukuna kwehashi liqala ngakuzodlala umjaho omkhulu kangaka le dandi sisona lo eThekwini. It's the theme African royalty, so we mix some Nigerian and the Zulu, so Rainbow Nation. We respect umcimbi kakhulu. We are used to ukuthi masimenyiwe sihloniphe umcimbi. This is representing Ndebele culture, which is very from Africa. So, yes. I want to showcase my sister skills. Kubalulekile ukubambana njengama district ngoba uzokukhumbula ukuthi asinayo ibudget enele thina ukuxhasa lemjaho. Namhlanje nje mongalandela osomabhizinisi balapha endumeni lasikhona nakule district. Mhlawumbe amanye amagarage aphelelwe upetrol. Idoro zokudla ezinye zosala zi-end. So lokho kuyakutshela ukuthi umnotho uyakwazi ukuthi uthuthuke masibambisana kulezi zinto ezifana nalezi zemidlalo. Kuhle nangabe ukuthi kubambisane lokhu njani umasipala district bese kubambisana njengoba sibona nendumeni ikhona la bebambisene khamisana bebambisene futhi ke nomnyango ke wezemidlalo okuyinto enhle kakhulu leyo. Ayaqhubeka amalungiselelo enziwa yiqembu lesizwe lebhola lomnqakiswano iNetball eKapa njengoba kusingasenze ukuzatshwala ukuthi uqala umqhudelwano obhekwe ngabomvu amehlo lawa ukutholake kabanzi imbukeli ngamalungiselelo eqembu kanye nje nokwenzekayo ngohlelo lweZoom ngesixhumana nowayengumengameli weNetball South Africa uMimi Mthethwa esesihlale nje sixoxe naye ngenxa yolwazi lwakhe olujulile kulomdlalo. Mimi asikubingelele sikwamukele ohlelweni. Ngiyabingelela abalaleli ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe ingxenye namhlanje yokuxoxa ngalento ezulu ezayo isilele sonke eSouth Africa. Yebo Mimi, ake siqale nje sichazele umbukeli ukuthi ingabe liqeqesha kuphi neKapa iqembu lesizwe? Baziqeqesha lapha esikoleni esibizwa ngokuthi International German School eCape Town. Njengoba sekuseduze nje ukuthi ke uqala umqhudelwano, engabe ucabanga ukuthi mhlawumbe indlela abayiqeqesha ngayo iyafana yini? Ngiyacabanga ukuthi indlela efanayo ngoba kuyasiza nalo ukuthi
ama-players anganikezwa izinto ezintsha. So vele siyazi ukuthi i-training mangabe beyikulungiselela imiqhudelwano emkhulu njengalena ke kufanele ukuthi baphelise yonke i-team kwi-team management, kube khona udokotela, kube khona umuntu oyi-fitness specialist, kube khona umuntu oyi-physiotherapist, bese kuba khona-ke nabo o-coach kwesinye isikhathi bayahlukana, uthole ukuthi kukhona u-head coach vele khona u-assistant mhlawumbe bese befuna specialist coach. Siyazi ukuthi eSouth Africa njengoba kuphethe nje uKwekwe uNoma Plama o-head coach, ukhona uDumisani lapha Chauke oyi-assistant coach, bese kuba khona uNicole Kusaka oyi-specialist coach. Futhi ke bayanikezwa njengoba bese hotela nje laphayana i-Southern Sun waterfront, bayanikezwa futhi yena ilento ukudla okufanele bakudle. So kusho ukuthi ihotela liyaxoxisana nabo manager wakhona engicabanga ukuthi uNisha, baxoxisane basho ukuthi bafisa ukuthi yena badle lokhu nalokhu, prepare nje specifically ukudla okufanele ukuthi bakuthole. Behambe ke bayotraina, mabeyotraina mabebuya lapho uyazi ukuthi khona izinto ezo rub down, uyazi ukuthi khona so nje angiboni ukuthi kukhona okuhlukile. Ngicabanga ukuthi into engahle yenzeke kunganezeleka kakhulu, ikakhulukazi ngoba siyazi babambisene nabo futhi Discovery njenge-sponsor sabo kwi-wellness as a wellness partner. Mimi sizwela ukuthi kulabadlali abahambile bayi15 kulokhu, kanti ke ama reserves wona mathathu. Ake nje sichazele ukuthi kwenziwe yini ke kulokhu kulonyaka. Ngicabanga ukuthi umdlalo womnqakiswano uyakhula kakhulu, nalabo abasuke bewuphethe bayakwazi ukuthi bahlaziye njalo ukuthi yipi into abangayifaka ezokwenza ukuthi umdlalo uqhubekele phambili. Kuba ne-strain kakhulu kuma players uma uthola ukuthi uhambe nabadlali abawu-12 and uma kukhona umdlalo olimalayo anisakwazi ukwenza lutho. So ke siyajabula kakhulu, siyawujabulela lo mthetho omusha ofakiwe World Netball ukuthi akube khona ama-players awu-12 okwaziwayo ukuthi iwona vele azobe ephambili ekutheni kuqalwa ngawo. Kodwa makwenzeka kuba khona iplayer elimalayo, ngeke manje kusaba khona lokho ukuthi ucoach akhulume nomuntu mhlambe mayibona ukuthi akenzi kahle, ngoba phela siyazi ukuthi behind the scenes kwenzekani ngocoach, mhlambe kuthiwa awuyiwiste noma awuyigugisa, akusekho lokho ngoba kuyaziwa ukuthi uma kukhona umuntu osebonakala ukuthi uthwele kanzima ngesizathu sanoma iphi inhlobo, ngaba ukuthi uthwele kanzima ngokulimala, uthwele kanzima ngokugula, bese kwaziwa nje ukuthi kusemthethweni ukuthi kuqhamuke omunye. So labadlali abathathu ke abangama reserve okuwo owethu uRefilwe noLefebre, ibona ke abadlali saziyo ukuthi makukhona noma yini okwenzekayo bayongena futhi bayithathe nje kahle intambo bagijime. Ngiyacabanga ke sisimimi ukuthi uma ngabe mhlawumbe ungomunye laba badlali abathathu abamile belinda ukuthi mhlawumbe kube khona olimalayo, nabo basuke beqeqeshwa, basuke nabo betraina njengabanye abonke abadlali. Nginesiqiniseko sokuthi mhlawumbe lokho nabo kuyabacija ukuthi uma sekuyela bithuba sebengena bayongena sebenolwazi olucijekile. Ngicabanga ukuthi yenye futhi yezinto abaziconsidile mangabe introduce lo mthetho lo, ngoba makuhamba ama-players awu-12 uyazi ukuthi i-netball kahle makutrain okudlala 7 so kuba u-14. So njengamanje ukuvumela ukuthi ama-reserve amathathu nayo abe yingxenye, kodwa ukuthi ucoach phela mangabe esalolonga esenza ama-combinations akhe abe nakho ukuthi uzokwazi ukuthi adlale a-full match, ngoba kunama-side amabili aphelele, kuno-7-7 kuze kube khona no-1. So vele labantu laba abangama-reserve ingakho kuthiwa nje bahambe namhlanje kuthiwa they are traveling with ama-team abo, yingoba vele bazoba yingxenye yanoma yiyenzekayo etimini kusatrainwa ukuze babe ready mangabe sekufanele bangene bazosiza. Ngiyabuka lapha sisimimi kulezi izithombe nalama video engiwabukayo njengoba nje silokhu sixoxa, ngiyababona ababetrain ukuthi ngiyababona abadlali nampa abagqokile, bese ngibona abanye abayigqokela impahla zabo abatraina nabo. Ingabo labo yilabo abaqeqeshayo ukuthi ngoba angeke beze beqeqeshwe mhlawumbe bedlala against each other bona abadlali ngqo, so sekufakwa nabanye mhlawumbe abangasiyona ingxenye yeqembu okuyibona ababasizayo ukuthi bakwazi ukutraina ngabo. Njalo nanokuthi futhi ucoach nganoma isiphi isikhathi mangabe enza i-training usuke enesizathu, usuke une-objective afuna ukuyimitha. So ke ucoach la uvelekile ukuthi ubani umdlali ongamsiza ukuthi apromote noma avuleke futhi
akwazi ukuphumelela kule nhloso asuke efuna ukuthi ngaleso sikhathi mhlawumbe ayifeze njengokuthi nje mayifuna ukutraina ukuthi uma ngabe ngibhekene nezingozi la ngezinde ezilapha ngingenza kanjani lapho kufanele ukuthi abo esquadini sakhe bakhona nabantu abazomphumelelisa enhlosweni ukuze i-team yonke ibenefit. So ngicabanga ukuthi ingakho ubona kukhona nabanye asobeyigqokela izinto zabo. Hayi njengamanje Mimi sihleli sibamba umoya impela woba nje ongabagagula ngamagama mhlawumbe abathathu obonayo ukuthi hayi cha bangalithwala iqembu. Impela nje lapho ngamgula uLenis Potgieter ngigagule futhi ena ubo njengokapteni ngiphinde ngigagule futhi noKarla mhlambe labe ngibagagula kanjena ngibagagula ngoba akuseyona iWorld Cup yabo yokuqala futhi bobathathu njengoba ngibagagula njena bane experience baqala bedlala kuseko under 21 ngikhumbula nje ukuthi uKarla Pretorius efika nje ezoqala ukudlalela iqembu lesizwe samthatha sahamba naye eSingapore ekho kuyingcenye yabantu ababezodlala kodwa sasifuna ukuthi nje abe ne-experience ukuthi abone ukuthi kuba kanjani emakufika kulama stages aphezulu kangako. So ke baphindile futhi bobathathu bake badlala phesheya ngiyacabanga ukuthi ena uma ngabe iqembu lizobathemba ngoba ngiyajabula nje ngeke ngabona ne-comment benziwa uChawane uKhanyisa esho khona ukuthi uma ngabe bese betraina futhi bendawonye bayadlalelana like bayasupportana bayathembana akekho umuntu osuke eyibona ukuthi fanele kuvelele yena yedwa. So uma ngabe kukanjalo ke kusuke lokho kuqonda khona ukuthi noma ngabe wena ubuthakathaka kangakanani but i-teamwork yenza ukuthi bungabonakala ubuthakathaka bakho. So lama players amathathu engiwaqagulayo kungekhona ukuthi ibona wodwa ngoba nje usuke wathi angibala abathathu kungekhona ukuthi ibona bodwa ngoba ngiyacabanga nje khona noPhumza naye une experience khona noShadini une experience khona noIzet futhi elinye player ekade dlalela iSouth Africa mangaphosisi mhlawumbe waqala la ko-2011 ayi futhi waqala edlala khona esquadini esincane samantombazanyana njengoba sagcina sibabiza kanjalo u-under-21 wethu oyi-national team. So nje ngiyacabanga ukuthi kahle kahle it's more than ama-players amathathu angakwazi ukuthi le team ayithwale ane-experience. So Mimi uma ngabe nje ke singaqhathanisa namanye amazwe ngokobhela ke lomnqwakiswano ungathi nje sikuphi thina njengeNingizimu Afrika? Njengamanje ngingathi njena njoba siwu number 5 emhlabeni kwesinye isikhathi ama rankings awaze ngasinikeza kahle kahle iqiniso lokuthi amandla ethu angakanani. So mina ngiyabona nje ukuthi njenge South Africa ukuba unumber 5 akusho ukuthi yena singebizwe ngokuthi singaba number 1 2 3 4. So nje I'm really confident ukuthi this time njoba indebe ila emhlabathini wethu eSouth Africa sizolikhombisa izwe lonke ukuthi kahle kahle ngempela yonke lemsebenzi bilokhu ifakwa kuthina yonke leminyaka ikhipha miphi imphumela. So ngiyacabanga ngempela ukuthi kufanele makuphela le World Cup sikwazi ukuimprove le ranking kade sahlala ku number 5 su number 5. So manje uyabona uma ulokhu ulalela ukuthi South Africa number 5 yes sijabula kakhulu kodwa I think manje isikhathi ukuthi siqhubeke siphume ku number 5 ke siye manje kwi top 4. Hayi siyakholelwa emantombazaneni azosithatha sibeke lapho kwi top 4 siyabafisela futhi siyathemba ukuthi kuzoba njengoba sifisa. Sibonga kakhulu ke sisimimi ngesikhathi sakho ube nosuku oluhle namhlanje. Ngiyabonga kakhulu nami sengathi singaqhubeka nje ngosami sinikeza le information kulolu hlelo lwenu ukube niyazi ukuthi siza kangakanani ngoba baningi ngempela asebecijekile asebelindele nje ukuthi ake bebone ukuthi lokhu kukhulunywa kangale ngalomdlalo lona ngempela iyozala nkombona. Sibonge kakhulu sis Mimi. Lawo ke mbukeli bekuMimi Mthethwa oyengumengameli ke weNetball njengamanje ke asithi iqunga sayidolo sizobuya emva kwekhefu.
Sikomukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Kanti mangabe siqhubeka nezindaba zethu, inhlangano ebhekele imoto ezithutha abantu ngohlelo lwezobuchwepheshe e-hailing eSoweto ifunga yagomela ukuthi izoqhubeka ukumisa nse ukusebenza kwayo kuze kube inkampani ezisebenza ngaphansi kwazo iUber neBolt zihlangabezana nezimfuno zazo. Le nhlangano inxuse ukuba amalungu angaphansi kwayo angasebenzi namhlanje, kanti ke ifuna ukuba incishiswe imali ezokhokhiswa yona, inciphe isuka ku-25% iyeke ifinyelele ku-15%, xhaswe nje naneyinhlangano ezengamele abenza lo msebenzi kanye nokuqinisekisa ezokuphepha kule mboni. Jenza kubashayeli bezimoto ezincane ezithwala abantu ezingxenyeni zaseSoweto. Abashayeli abekade bedelekile bebevimbe ngaphandle kwezinqanqathela zezitolo, izibhedlela ukuqinisekisa ukuthi abashayeli abasebenzayo abasebenzi. Abashayeli kanye nabagibeli bayacela ukuba bangazifaki izicelo ku-Uber naku-Bolt kuze kuthi kuhlangabezwana nabakufunayo. I was taking a sister back home, so they had to stop me and then I have to pull over. Abashayeli bafuna lezi nkampani e-hailing zixazulule izikhalo zabo ezindala mayelana nemihlomulo kanye nokukhathazeka ngezokuphepha. Ngibela itaxi angibeka khona la gate lasepilot kufanele ngiyolanda futhi lapha emoleni Zanzi, kanti uba ngabe ngithatha khona la ePelontuzaneni la eclinic. Abashayeli bazithola begibelisa bephinde behambisa abagibeli ezindaweni ezinobungozi. At the present moment as we speak, all the e-hailing companies, they're taking 25% commission plus 6% request commission from a client, but that money totally is taken from the right amount. So now the drivers are the one being affected by this because it amounts to 31% of the commission plus fuel. You look at the fuel now, the cost of the fuel. So all drivers now, they're working basically for nothing. Abashayeli kanye nezishoshovu bacela uhulumeni angenelele. Ukuthola kabanzi ngembukeli malungana nalolu daba sixhumana noSiboniso Mlambo, yena ke ungumgcini mafa enhlanganweni iSoweto United e-hailing. Sikubingelele sikwamukele Siboniso Ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ayike mbukeli uSiboniso ngathi usathe kusilahlekela kancane kodwa nje ke siyazama ngokuyikhandla ukuthi sikwaze ke ukuxhumana naye. Isizathu sokuthi ke sixhumane no Siboniso ngoba yena umgcini mafa laphayana eSoweto United e-hailing lapho ke okuthiwa khona bafuna ukuthi babonisane neBolt kanjalo ke neUber ukuthi bafinyelele basuke ku-25% bafinyelele ku-15%. Sizolokhu nje ke sizama mbukeli ukuthi sitholane naye uSiboniso. Okwamanje ke mbukeli yasithi nje ke qu ezitolo sizobuya emva komzuzwana. Sipheneke sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Ngaphambi kwekhefu ke mbukele besixhumana laphana noSiboniso Mlambo ongumgcini mafa weSoweto United e-hailing ukuxoxisana naye mayelana nodaba lokuthi ke batelekile njengamanje. Ngakho ke yena kusezosichazela ngokwenzakalayo. Siphinde ke sikubingelele Siboniso Mlambo, sethembe manje sesizozwana. Yebo, sanibonani South Africa. Sikwamukele Ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Besicela nje ukuthi uchazele umbukeli ngezikhalo eninazo nina njengenhlangano iSoweto United e-hailing ngokunjalo nokuthi zisukaphi lezi zikhalo. Lezi izikhalo esinazo lawa e-hailing izikhalo ezisuka kuma province onke sinawo la eSouth Africa, which is akuyona iSoweto kuphela kulezi zikhalo lezi. Ngoba sizama ukuthi sikhombise lama app esisebenza ngaphansi kwawo ukuthi yini esikufunayo kahle kahle, nokukhombisa ugovernment wethu ukuthi akangenelele asisize kulezi zinto ezenzakalayo lana, ngoba ngendlela esisebenza ngayo asicolisekile singabasebenzi abasebenza ngaphansi kwalomkhakha lo we-e-hailing. Siboniso, yini kahle kahle le enithi anigculisekile ngayo? Ikuphi enikufunayo ukuthi Uber neBolt bakwenze? Esikufunayo nje lana asifuni konke ukuthi company sinikeze khona, kodwa sinezinto esizicelayo ngaphansi kwalawo amakhampani lawo esingaphansi kwawo ukuthi uma bangakhe basibonelelele kwi pricing yabo ukuthi at least we are asking for 10 rand per kilometer, which is lokho kuzosenza ukuthi nathi sikwazi ukubona umvuzo walento esiyenzayo, bathi ukuqinisa nesecurity yabo ngoba lama app lawa awekho safe. Ungahamba nanoma yinini ufika uthenga iSIM card esitolo saseceleni, ufika ufaka iSIM card, Google like unga create any email address then bese uba ne app entsha.
ngokwenzeka kwalokho ke okusho ukuthi ungakwazi ukurequesta umshayeli afike azokulanda and lokho ke kusuke kuumshayeli okusuke kuumuntu ogibela unverified and ubugebengu lapho ke busezingeni eliphezulu ma i-app lena yenza kanjalo. Then sinalenkinga le futhi ke yokuthi abo driver bayablockwa lana. Akubi nama channel or protocols akumele ukuthi alandelelwe ukuthi uma kuya ngokuthi khona okwenzekile kumele ukuthi udriver afonele kube ne communication ukuthi yini eyenzakalayo then udriver akwazi ukuziphendulela. Kumanje nje sikwi winter manje kulesi sikhathi lesi kuyenzeka lama app lawa aphinda sifuna ama face verification or recognition, so whereby uthola ukuthi izokumisa i-app ngaleso sikhathi leso ke usendaweni okumele ukuthi uqhubeke usebenze ngokuthi isithombe sakho mosithathile singaveli ngalendlela le ekumele ukuthi sivele ngayo. Lama app lawa bavele bakublock permanent on that time. Akukho lo ukuthi mhlambe bathi hayi phinda futhi usishaye isithombe sakho sisibone ukuthi wena kahle kahle ubani. Ziningi izinto ezenzakalayo la ezi unfair esidinga thina nje ukuthi lama app lawa asibonelele kulezi inkinga zethu. Hayi ngiyazizwa ke izathu ke oyibalayo laphayana. Esengizoxola nje kuyo njengamanje ungixolele makuthi sengena kakhulu kodwa ngizwe umenshina lapha uPaul ukuthi nicela ukuthi at least nithola u10 per kilometer or uthe per 10 kilometer njengamanje as it stands umholo wenu lowo nihola kanjalo nihola per kilometer nanokuthi manihola per kilometer manikhalela u10 per kilometer njengamanje benithola malini? Okwamanje into engayisho nje ngasho ukuthi per kilometer it is less than 7 rand. Okay. It is less than 7 rand. Ngokwama price kufike kube ne basic fare which is more requester kube yileyo mali local ukuthi maybe 28 rand noma u30 rand noma u29 rand. Kodwa uma se i-trip isuka iya la eyakhona ngaphezulu kwaleyo radius leyo e2 kilometers kumele ukuthi ifake la ama 10 rand. Ngokwesibonelo nje ukuthi ama trip ade sinawo eqaleni bokuthi uma usuka i-distance engango 15 kilometers wazi ukuthi leyo trip leyo ke izokunikeza imali elinganisela ku 140 kuya ku 150. Kodwa kumanje i-trip engango 15 kilometers sesithola imali elinganisele ku 86 rand. Okusho ukuthi leyo mali leyo ke ayisasigculisi thina singabashayeli ngoba kwayona leyo mali yonke lo 86 rand akuwona oza kithina. Kusazophinde futhi kube ne commission elinganisela ku 26% kuya ku 30% kuwo lo 86 rand. Shukuthi siboniso kahle manguzwa kahle beku 100 and something for 15 kilometers manje seku 86 okusho ukuthi siyehlile. Kuzindaba ezimnandi lokho kubagibeli ngoba bona kusho ukuthi mina mangimgibeli ngizokhokha kancane. Shukuthi ngamanye amazwi abagibeli bona okubathokozisayo kodwa nina njengo driver kukini kuyi disadvantage. Kakhulu ngempela ngoba vele umuntu osuke eyumgibeli kulokho aka affecteki. Instead kuba i opportunity right ukuthi yena a request makuthi ama price ayihlile njengoba nazo zonke izitolo makunendali kunesale siyakhona sigijima sifuna ukuyothola leyo ndali leyo. Kodwa okubhlungu lokho ukuthi awona ama app companies awalimali ngalokho kwenzakalayo ngoba bona eyabi commission bahlezi beyithola iphelele. Kodwa thina esuke senza lo msebenzi kuyasilimaza lokho ngoko petrol nokumaintaina lezi imoto esisebenzisayo ngoba okwamanje awusakwazi ngisho nokuthenga isondo lemoto malilimele ngoba ayikho leyo mali leyo ke. Le app lena ithatha khona lokho okuncane lokho abavele bekuvaka besinikeza khona bathathe na i-commission yabo ephezulu. Manje sibonisa mhlawumbe senike nayenza yini imizamo yokuxhumana ke nezinhlaka ezifanele eziqondene nalokho enikhala ngakho. Impendulo enitholayo zona ngabe yithini? Kuke kwazanywa phambilini ngokuzama ukuthi kucelwe uncengwe ugovernment ukuthi angenelele kulesi simo lesi. Abaholi ade baphezulu kwalezo indaba lezo ke bakuveza konke esinenkinga nakho njengoba nathi sikhuluma manje inkinga zethu. Kodwa uhulumeni wakhombisa ukuthi le app le esikhala ngayo thina nayo
mabe ibuka kuhlangothi labo ayikho emthethweni. So kuzomela ukuthi thina sizama ukuthi silungise indlela zethu zokuthi sibe recognized so that sizokwazi ukuthi silwisana lama app. Abaphathi bethu bakuzamile konke lokho ukuthi bahambe konke ama channels okumele ukuthi kube khona. Kodwa namanje ushintsho lukabi khona. So uhulumeni uyena osfailayo kuyo yonke imizamo yethu esiyenzayo. Ngoba lama company lawo afike la eSouth Africa azosebenza. And uhulumeni beku umsebenzi wakhe ukuthi protecte ama citizen ngokuthi la ama company lawo awanikeze indlela yokusebenza nokuthi kumele ukuthi asebenzisane kanjani nama citizen yala South Africa. Hayi siboniso cha siyanifisela bakithi engazi ukuthi ningakuthola lokho enikufisayo uhulumeni akwazi ukungenelela anisize kanye nezinkampani lezi enikhala ngazo nazo nikwazi ukuthi nithole isivumelwano esonigculisa nonke ube nosuku oluhle sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Yebo. Mbukeli okwamanje sithi nje ke qu 8 sobuya emva komzuzwana.